A warm welcome to this exciting show lana kubonani streaming. Igama le show is Sigalelekile. Namhlanje sigaleleke at DUT, the Durban University of Technology, for the celebration of March 10 and also the opening function. Igama lami ke nguSibahle intokazi kaNxele, ngumamsolo nongalo ukhulu semfundo, and this is Bonani Streaming. Sanibonani endlini. Nikhona. Ayamazing. Besingekho serious indlela nje siqala ngayo ngaphambi kokuthi sithandaze. Kodwa angazi abafaka ama-weave nabafake ama-crocs bazokwenza njani mase sigquma. Amen. Okay, ngizocela sesiyayiqala iprogram yethu. Ngizocela ozosivulela ngomkhuleko, opening prayer, baba Phuzwayo. Ngicela uze ngaphambili. Ngicela simuphe ihlombe seza ngaphambili. Ngizoyiqala nje ngalendlela ngizoyipheka. Bye. Ngizocela nje sonke siyabuka sikhumule ngecathulo. Nkosi yethu simakade Socela kuShembe ngesibusiso ukuthi sigubhe usuku Nkosi wafika ngalo kulelizwe laseNatal usuku endabazo. Siyabonga Nkosi. Jahile manje ngivele kushiya.
engakaqhamuki usihlalo benonobhala wakhe bezosamukela la ekhaya. Mhlawumbe bengingakuhle ukuthi sithi sidlula siyozwa lokho esiyokuzwa kwi-guest speaker yethu yokuqala. Ibe imqondo yethu sonke selexile, angithi njalo. Angithi njalo. Hayi la phela asibophele la. Uma ngikhuluma nani niyakhuluma kwenziwa njani thisha? Uma ngikhuluma nani niyakhuluma. Akekho zoba yini bizwa ngani umuntu ongakhulumi. Ngiyathemba sonke la siyazi ukukhuluma. Amen. Okay. Baba sihlala useza ngaphambili na secretary bezoswelcome. Angeke mina ngwelukame kithi la. Umphikisayo ngikhiphe nganawo mina. Oza simani. Siqala sithini. Natesa bafowethu ukukhombisa ungahloniphi ngabasemakethe nenhlonipho niyifundisiwe. Angihlala phansi nicula national anthem phambi kwasihlalo ka-national. Ngeke bafowethu sukumani bafowethu ngeke sukumani nonke sukumani. Wena Natesa
lokusagcina primary nakhona uMiss Mehonile. Ngizocela ukudlula kwi-item elandelayo. Welcoming of guests. Hawu. Ngaze ngaphapha. Sengibashilo kodwa kusamele beshiwe futhi angithi. Angithi njalo. Kunjalo yini? Hayi nithule nina nikho la. Ngizocela uSecretary wethu walapha ebranchini Mrs. Mathandi. Xa isuthi yakithi isondela ngaphambili. Ngicela simuphe izandla senza ngaphambili. Ngizonamukela la ekhaya emakethe ukuthi nizizwe namukelekile odinga ama-toilet alana nje mawuphuma ala eduze. Ngiyabonga. Ngizocela ozosamukelela ama-guest ethu. Ngizocela usihlalo uNonkosi ezingaphambili. Ngicela simuphe ihlobo esezingaphambili. Ba, sihlalo yapledge. Sanibonani. Njani? Cha, lokho sashilo MC wethu baMathunju. Lo mphambi ke umfana waqala. Ngizonithulela izikhulumo zethu esinazo namhlanje. Namhlanje sisanjelwe baba wethu okuformer chair walapha ekhaya emakethe ubaba uXimba uyelana mina. Bese siba nosisi wethu walapha khona futhi emakethe wangoyela ekhaya futhi usayoyela ekhaya ngabe sivakashela namhlanje usisi wethu uMadombisa. Bese siba nobaba uhlala wethu wa nationally Natesa yonke nationally ubaba uhlabisa. Cha khona bekhona naye umunye wethu ngabantu nimbonile ubaba uDr Mkhize besinayeke la ekhaya futhi sawuyo la ekhaya ngabe efikile namhlanje ubaba uDr Mkhize usaphumile kancane samshayela nje so bafethu okuhlanganise lapha uthanda ukubonga kuqala ngiyazi iziningi izinto ebengazenza nayiyeka ngamukela isimemo sala ekhaya ube nihlanganyele kanye nathi usuku olungaka kumcimbi omngaka sizo-celebrate ke bafethu njengoba nje uSecretary senamukelekile ngiyacela nizizwe nikhululekile ningasabi lutho sizo-celebrate lapha ekhaya usuku olukhulu lokufika kobuNazaretha kudelile. Ngiyazi usuku soludlulile kodwa kuseyona ukhisimusi wamaNazaretha. Amen. Nokwamukela uzawethu-ke abafika esikhungweni ababizwa ngama-fresh. Cha siyanamukela ke esikhungweni bafethu namhlanje nizizwe nithokozekile nikhululeke nje. Amen. Siyabonga. Ngizocela ukubiza our first speaker Mr. Ximba. Nkosi baba ngiyakuthanda nawe phawena ufihliwe awubona
ngiyacela baba Ximba cela u32 Ngibona phansi namazoma khona. Ngicela ukubingelela umqondisi ohlelo. Ngibingelele sihlalo wethu kazolonke. Ngoja ulawayo. Sobakhethile siyabingelela baba kakhulu ukusithola. Ihambile zonke ikhona. Dokotela Mkhize. Nkosazana Madumisa. Amalungu omkhandlu SRC. Osihlalo bama-branch nama-executive abo. Ama-clubs and societies. Angaphansi kwey'nkolo ezahlukene. Namalungu onke Natesa ahlale lapha endlini. Ngiyabingelela egameni lenkosi uNyazezu. Amen. Jerusalema Bethlehem National Anthem yengoma yasolwa ezisesikhungweni semfundo ephakeme elithi Natesa Natesa kwakunyaka ka-2010. Umuntu emephakathi kwalezi zinto ukukhumbula leyo mihla leyo la engakhethelwa khona ukuba usihlalo le-bridge kwakubuye 2009 noma 2010 kona ingoma yethula ethi wingabalaba wesithi ngabala bathi-ke kamlaba bafowethu namhlanje sihlanganele ukuzobabaza indaba yobulo eyafikayo ngesikhathi engithile usihlalo uthe ucela sizoba khona ebungazeni usuku bese sikhuluma ngendaba yalokhu kufika buNazaretha. Akuyona into elula leyo kakhulukazi ngosuku omncane kangaka nje ukuthi ungakhuluma ngendaba enjalo, kodwa ukukhumbuzana nje bafowethu ukuthi njengoba sila sisuke emakhaya siza la esikhungweni semfundo ephakeme sekunensukwana neminyakano kwabanye abanye bayaqala ukuba khona kulo mcimbi. Lo Shembe lo okhona namhlanje wayekhona kudala umhlaba ungakabi kulesi simo kusona njengamanje. Sebebalekile kodwa ngazi ukuthi isikhathi singakanani, ngiyasaba ngoba sike sayibona indaba ka-10 minutes.
iminxa efuna ukuthi ethethe wamthathu vele indaba lapha iyaziwa ukuthi noma sibiza ngokuthi ukuzalwa kobuNazaretha kodwa bona ubuNazaretha kudala u1910 base vele bukhona mhlambe abanye bengathi ukuvuselelwa kobuNazaretha ngoba inkosi uthini ngathi asibize ngokhisimusi wethu lolu suku hayi ngokhisimusi longa ngo-December. Ngesikhathi ke uNkulunkulu eziphinda ukubuya emhlabeni eza la endlini emnyama wafika endodeni yakwaMzazela eyakhe enhlanezo lapha kwaCeza yayiphila nje impilo yasemhlabeni iphilisa abantu futhi namakhambi elapha ibizwa ngenyanga. Usethi ke uNkulunkulu ebefika ngezwi lendoda Mzazela suka kule ndawo okuyona unyukele ezweni lasenhla ngoba la ngizovusa inkosi enonya ezobusa isizwe ngegazi. Wena uhamba nobekhona oyophuma okhaleni lwakho uyoba isikhonzi sikaNkulunkulu. Ngakho ke suka kule ndawo. Umzazela ke kwakungumkhokho wenkosi uMqalwendlela. Nembala kwabanjalo wayishiya izwe nendawo ekuzo wayiphilisa kuzo kwakugcwala ubusuku nemini kumuntu lapha ephilisa abantu. Wanyukela kuleli zwe leli elishiwoyo lasentaba mhlophe. Ngithe ngizothinta le ndawo ey'ntathu ile yakwaCeza kube le ndawo le kaSithea Mahadebe bese kuba indawo le enkanyezi. Uma ke sesezwini lesenhla abantu abamhlophe esethuthele khona ngokuyalelwa yileli izwi leli. Mhlawumbe ikhonto wayidlala kancane Sulman. Awusabusa kube icathi. Afudukele khona ke nomndeni wakhe. Ukubekezela kobuNazaretha. Makufika lapha ezweni lasenhla kuphilwe impilo yakhona oyintaba ezabantu abamhlophe. Njengemizi yonke yakhe uphila ngalendlela uphila ngayo uphila iseduke vele endulo impilo yakho ayifani yamanje ebese izwe ke labantu abamhlophe lihamba lize liyofika ungazi uyofinyelela ko noma ngathi alikude kakhulu nezwe lasentabazwe leli sekade sesilibona manje uNkulunkulu esithathe wasibeka khona uthi ke ngokukhula komuzi wanda usabalala sekufika isikhathi sokuthi lo ndodana wakhe amzalayo engithi mangaphazama inhliziyo kufanele ahambe afinyele esigaba sokuthi umuzi usabalala ebhagani. Abantu ke baqala noma amalungelo angazi noma ekhona ngaleso sikhathi ngalendlela khona ngayo manje. Umuntu ozelo wayaye azibhayinde nezifiso zabazali kakhulu enze izifiso abazali njengoba nathi siphila lolu hlobo njalo lempilo ukuthi noma ngiseThekwini kodwa uma engathini engangibona ngisesimele esinje noma ngiseThekwini kodwa babe ngathini engangibona ngisesimele esinje mhlambe siyihlazo mhlambe singadumaza ikini ngoba kuthiwa ikini sivuka kuwe. Sekuthi ke lapha ngoba kwakhiwe ke phela impilo yesintu sengisemnqeneni wesibili wale ntombi le yafikelwa yizwi kuyo ihamba nezinye. Uma isehlathini izwa iphunga elimnandi elihlukile njengamaphunga amanye yakwahadebe le ntombi walifuna leli phunga ilungaphi lento emnandi njengoba sibiza ngamaphunga elihle mhlawumbe kwasuka lapho ilungaphi lento emnandi noba beyifuna bese ithola umntwana lembali enhle mabethi bafuna ukumephoca lembali bonke bayifuna bese ithatha igwini ekulaleni kwakhe bese bakho into ezothi noma izwe lithi isibanibani noma ngizosho ngoba umlando usho njalo sithea lento igwinyelwe ngeyona imbali kodwa bekumoya engcwele. Wena okhaleni lwakho ziphathe kahle ebuntombini bakho uyohamba uzale
umuntu oyoba isikhozi sikaNkulunkulu. Lowo muntu igama lakhe uyothiwa uShembe. Umuntu lophila impilo nje yasemhlabeni yokubhenca abazi nenkolo. Imixabele lento ukuthi yobifike nini. Ahamba kubuyela ekhaya njengezingane zonke kuphile lophila impilwayo. Njengoba ke ngingathi khona isigaba sokuthi abazali noma abantwana bahambe ezimisweni zezifiso zabazali babo. Sekufika isigaba ke lapho khona kufanele athathe lo okamzavela. Baye lapha ya uNkulunkulu enze icebo alenzayo, baye lapha emzini wakhe. Bafike khona bakhuleka esangweni. Babekhuleka esangweni, baphuma umnumzana bavele bachitha amatshe esangweni. Hawu. Kusho ukuthini lokhu na? Cha, ade. Nentombi kanje. Indodana ngizokunikeza wathi izinkomo zakho lezi engizinikeza zona. Ngobani ingane ngosibanibani? Abizo sibanibani abazi laba bantu na. Bayichaza bathi sinabase kuthini kanje. Bese qhubeka ekhaya. Uthini na kulento abayikhulumayo? Ithi ke uma ukuthi ubaba lokho abakushoyo uyabemukela nami ngizoyimukela. Uqhubeka ke impilo ke iye phambili. Umuzi ugane kanjalo abe muhle. Mayifika lo mntwana ayese kumkhulu akhe mfana uqambe igama ethi Shembe. Besibuya lento ukuthi hawu nayi lento naleli gama engalizwa ngale yamihla. Ukuthi kuyoba khona umuntu ukuthi uShembe. Naleli gama seliqala futhi lapha ekhaya. Ngiyanqabuna nje ngokudela isithombe salengqili noma sakuhlangana. Abe khona-ke njengezingane zonke, yaphile njengezingane zonke, kodwa nabo impilo yakhe yehlukile ingafani ezinye izingane encamashi. Ngoba yena wayekwenza kwakunokuthi bekumangaze naye okunye mhlambe amangale ukuthi hawu lokho bengithi ngiyenza lokho nje kuyini kwenzeke kanje. Isibonelo kuthiwa wayethi medlala nezinye izingane alokhuzane noma ngudlala ngobumba yena olwakhe lokukhuluma noma naluzwa bayikhuluma naye. Kukhona isikhathi ke lapho khona ake amazi iminyaka eyishumi nambili ubudala abathi wayesehlane kwelusini wezwa izwi likhuluma naye wathi aqalaza lathi ngiyinkosi yakho mawukhuluma nami ubhuqe lase lithi thandaza. Akangazi ukuthi uzothandaza kanjani ngoba wayengaza kubona nokukholwa, wayengaza kubona nesonto nayo yonke nje mhlawumbe ukuthi kuhlangene namakholwa. Wase yabhuqa leli zwi utheni uma ukhuluma nami uthi ukhuluma Nkosi yakhe Yesu. Wase bhuqa yonke leli zwi. Uthi kuthiwa wasezizwe into ukuyiphenduka isasonto wase ibona esethandaza. Kwaye ngokuya lezinto seyijwayeleke ukuthi kunegama elifika empilweni yami kube nezwe elizwayo lithi angenza ukuthi ngikwenze. Kube nezwe elizwayo lithi angenza ukuthi ngikwenze. Kwenye inkathi ehlane emaplazini efikelwe elambile. Ongene eplazini wathatha ilokhuzana ithelo lapha eplazini lomlungu. Lathi leli zwi ugibele esihlahleni ubheke phezulu ungabheki phansi ngoba umbheka phansi uzokubona. Izimangaliso lezi uNkulunkulu ayezenza eziveza esiqwini senkosi kwaMkhulu nakwayo nayengaba naqonda kuphela mhlawumbe ngokubuka kwami ukuthi impilo yami inhloboni. Ziningi igama ezinye wayethe bese kweluseni ethi ukudla akudlayo ethi phose emanzini kube nezwe likhuluma ukuthi uyababona lezi zilwane lezi eziningi esolela lento iphose emanzini nawo fish athi yebo cha akuzoninga abona ofish la abantwana babo la ngoba bebaningi kangaka nje uhamba kube nabantwana abanalo emhlabeni wonke. Akhule impilo yakhe iqhubeke seganiwe ukuphi kubantu abamhlophe kuze agana ncathi wagana kazi wakane. Ilokhu isiqhubeka lezi igaba ezenzeka empilweni yakhe. Ngeke ngiyibhale zonke ngoba nami ngazi ngendlela engazi ngayo nawe wazi ngendlela engazi ngayo. Mayise lifika leli zwi lithi akaphumele ngaphandle komuzi wakwana isigaba sokuhlala ngaphandle. Songahlala ngaphakathi egcekeni lomuzi wakhe. Usoleka kwenzayo akushaya indivu ukusola kwakhe ngoba uzwa leli zwi lalokho umbizayo.
lizwi limkhiphe lithi akahambe uyothandaza phandle ebusuku methi uyaphuma uyothandaza ntambama noma laqale lathi akahlabelele kwakuthi akwazi ukuhlabelela yayisiphenduka lento yaphenduka ngalesa sikhathi lesiya wayizizwe sehlabelela ingoma ethi izulu namafudumisa wena kodwa manje akukho umuntu lapha khona inqabe khona ukuthi uzwa imvume yabantu abavumayo noma engababoni ukuthi bavuma kuphi ukuvuma kwalabo abantu bezwe ngathi basemkhathini wathi ezibona wazibona engathi isidumbu sakhe sihlukana sebasibili unyukela emkhathini ngakulabo abantu abanemvume le ayizwayo kodwa engakwazi ukuthi abafice mayihamba ethi ufuna ukusondela kubona wase ibona kuphuma into kuyisifubeni iwumuntu lo muntu ongachazeki ongathi uyisimo somoya noma ingilosi noma umoya womuntu wasezulwini wase ephuma phambi kwakhe wabona abantu abaningi abasemkhathini okuyilabo ababemvumela lokho kuhlabelwa yakuhlabelela nakhona kwase kuphinde kuphuma omunye futhi kulo maye babuka laba bantu uyabona ukuthi abona basemhlabeni lapha ubhala ukuthi lapha kubona amahlobo Shembe usethi-ke lokukhuluma naye uyabona nje noma uyazi ukuthi yini ungakwazi ukufinyelela nabantu othi ufuna ukufinyelela kubonayo uthi cha ngazi isizathu ukuthi kuyini uthi ingoba usahlala endaweni engahlambulukile hawu indawo engahlambulukile na kuthiwa base bekhomba phansi esitudini sakhe la akade eguqe khona wasibona isitudini sakhe sihlanzekile singcolile naye waze wasesaba wase ngomuntu ongasafuni ukubuyela kuso kodwa basikhomba ngomuntu waphuma unyazi eminweni lapho bheka kulesi sidumbu wayibona siphaphama kuso ebusuku ziningi igaba negaba eziningi esiye siyicosha nokuzikhumbuzo ngoba noma kusuke ngakhulunywa ngesikhumbuzo senkosi ubaba omkhulu uBhomela kodwa ukuzalwa kobuNazaretha kuba nzima ukucwecwa ukhulume ngakho ungakhulumanga ngobaba omkhulu ngoba isisungulo sakho sibuye naye ukukho nabo dokotela umkhizi wafika kithi lapho umfana nomncane wayethanda ukucula kakhulu ekempasini nakumasevisi bafowethu ngizama yalo nami kweqiniso ngoba ayi ngiyasinda khona uma phambi kwabantu bovo yabonga kakhulu bafowethu ithuba kungilalela nje indaba kakhulu wayilula wayikhuluma umncane mhlawumbe bangcono bayikhuluma beboze nginansuku bingelele kakhulu nabafowethu indimani bafowethu basezulwini siyabonga kakhulu ithuba Sanibona njani ngikubingelela umphathi wohlelo esengibingelela baba sihlalo lonke ngibingelele ubaba njengey'khundla zabo bonke bese ngibingelela abafowethu nodadewethu ngiyanibingelela ninjani nazo nabashi iyangixaka ngigqokile la ngithunyiwe thiwa angizoxoxela abafowethu nodadewethu qale ngibamukele ngiphinde ngibaxoxele ngempilo uma uphuma la ngizoqala ngala usasengaphakathi ngiyanibongela bafowethu nodadewethu abafikile bazosijoyina kwaNatesa abenza unyaka wokuqala siyanamukela la ekhaya lukhona uthando kaNatesa inqwaba kunothando kunempatho kunokudla ngeke ulambe nje la ekhaya futhi ngeke kuthiwa unayo indawo yokulala mawuhambile wayemhlanganweni ngisho kuthiwa uhambanga nabahambe ngebhasi kodwa ngeke uzolala hlala ungabe nayo indawo yokulala
futhi ngeke uzohlala ungahle. Ngithanda kakhulu ukuhlala ekhaya. E-university ziningi izinto ezenzeka khona. Khona nokuthesteka nje kokholo. Kubuye kube khona nokubuye ungathi ungahlala uzikhumbuze ukuthi wena uvelaphi, uzeleni, futhi isifiso sakho ukuthi ufuna ukuhamba uphetheni la ekhaya. Unyaka wokuqala la ekhaya usuke usasenomdlandla wokufunda nokufisa ukwazi izinto nokujoyina izinto eziningi ezinye awuzazi nanozisho ukuthini, kodwa nje ngoba zihlanganisa igroupu ememezayo emgwaqeni ungene. Kodwa konke lokho ukwenza ngokusuka kuwe, hayi ngoba utshelwe ekhaya. Ekhaya excuse me, ngizokhuluma ngami. Mina ekhaya ugogo wami ngisikhuliselwe isalukazi ke nekhehla, kodwa ke ikhehla selishiyile emhlabeni. Ugogo wami wangitshela ukuthi ukuhamba kwami la ngingasikhohlwa ukuthi ngubani, futhi igama lami ngizozakhela la ngiyakhona, kanye nomndeni ngizositholela la ngiyakhona. Nala impela la ekhaya ngafike ngawuthola umndeni kwaNatesa. Maningi amagama ebengithe ngizowasho, kodwa manje ngathi nje alokho ebuyele emuva ngazi indaba. Ukufika kwami la ekhaya kwakunzima kakhulu ngoba ngafika kangenayo indawo yokufika, like kwakugcwele, kuthiwa kugcwele ikhala zonke igcwele, ngaze ngangena ngiyi-part-time student. Ngibuye ngidwebe nama-house plans, ngasifundisa-ke unyaka wokuqala ngendlela yokuqala engayidweba ngayidayisa. Kodwa ngathi mangifika la ekhaya ngase ngiyashintsha, ngaba yi-full time, ngathola umfundazo NSFAS. La ekhaya uzazi ukuthi wena umntwana woMnazaretha, umntwana wonyazi bezulu, kulula kakhulu ukuthi uyisuke ekuqaleni uzoyikhipha ekugcineni imfundo yakho. Kulula kakhulu. Ngiyacela uNkulunkulu abe nani kulolu hambo enizoliqala lokufunda. Kunzima kodwa ngiyacela ningasuki unyazini lwezulu. Ngiyabonga. Ezandleni bakwethu. Uthi kuyawufika isikhathi. Uthi ke kule minyaka edlule. Uthi kuzisikhathi bantu abami. Lapha khona ngiyakunibiza. Ebese ngingena ngigcwala iholo. Uthi aniyakuba amaNazaretha no. Uthi obese bayangena la. Uthi ungena kwa. Uthi bantu abami bayongena bengabanye abantu. Kodwa nothi niphuma nonke. Nobe nimuntu munye. Uthi ke uma ngihamba njalo ngilalela laphana embhalweni odlule. Uthi labantu abayongena becula kamnandi. Uthi bathi masebeculi ebese nani ngasekugcineni. Ebese nani bajoyina nicule kanye nawo. Ngoba nina inhliziyo zenu ziyavuka. Ukuthi konke okufikayo, konke abantu abafikayo niyobamukela. Bese nibaphatha kahle. Ngoba nina niphele. Uthi saniphetha. Uthi ngoba nina ningumuntu. Uthi ke angabikho ozovumela ongesini Nazaretha ame ngenyama. Uthi unesihluku sukuma ebese udedela labo basivakashela bese behlala phansi. Cela ngophisa ngoba sasuma ngoba ngizocela ngaphandle kokumosha isikhathi cela sibize our third speaker Dr. Mkhize. Bafethu ngiyabingelela ebusuku namhlanje kumhla ka 14 kuMarch
sisenyangeni enkulu la Amanazaretha egubha isikhathi esikhulu lapha lenkolo esikuyo noma lento enhle esikuyo uNkulunkulu asipha yona eyaqala ngalo. Igama nguDr. SG Mkhize. Ma ufika nje noma la ufika khona cela uDr. SG Mkhize. Into ke yamanje leyo angizalwanga ngudokotela, angiphuma ngeswini sama ngiphethe i-stethoscope nithi nento iphefumula angiphumanga ngiphethe yona eswini sikamama, ngaphuma kumfana nje omnyama ngangimhlophe ke ngizalwa. Ngiyantshela ukuthi le bale enibona manje lalitha zinkinga nje. Ngimhlophe mina njengoba ukuzalwa nje umbona ngimhlophe ayizafika inkinga zangishaya ngagcina sengimnyama nami sengifana nabanye abamnyama. So bafethu lo okhulumayo unina mina ngazi makhulunywa la kuyamiwa noma kuyahlala noma kubangelelwa la epulpit ibupini mina ngazi izona. Kodwa lo okhulumayo umfana bakaMkhize baba nomama bangiqhamuka ukuthi ngusiboniso. So bafethu lo okhulumayo umfana wangapha emqanqale kuphi ngapha eSunface between Highfield and Potchefstroom isesente yalapho indawo yasemakhaya. Usihlalo uthe mayengithinta wathi ucela ngizokwenza myself. Okay, ngizokwenza myself. Uthe ubaba umlaba ngathiwa manje bakuza suku manje uthi ngiyikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha unyasi bese uthi mina ngingumsebenzi kaShembe lo uShembe afunga ngawo inkosi busise nekuzwini yobushumayelile kubantu lo enibone emphambweni bafowethu osana legama analo namhlanje ngiyumsebenzi kaShembe kusokozwaneni kuze kuyofika phezulu. Ayikho noma awekho amalungu omzimba wami angasiwona awaShembe. Ayikho into engiyona namhlanje ngesiyona yaShembe. Ma ukhetha uShembe bafowethu ukhetha konke. Sengasekugcineni ngahamba ngaya enkosini 2014 baba bekumele ngihambe ngeCuba nganjiswa umfundisi umjulu osengasekho wena ngihambe ngeCuba kodwa manje angisahamba ngabathe babisengane baba ngizibe anikilise futhi aphinda kuye uthini mfana ngiphinde vele simstory nengixolelo mfethu angikwazi ukushesha nginamalimi ne mankulu so ngizothi ngiyashesha libele ngibambe bese ngiyahleka bese xabana. So athi ubaba wesithathu phinda mfana kakhulu amagama onyazi wezulu ilawo banamanga la uzohamba uye eCuba uzoba udokotela. Athi amen. Manje mina phela baba sebehambile nje. Kanjani manje? Okay. Angeke ngibuze ubaba lo bezonyazi. Ngazambela aqhubekela ngawuzikhalela mina because ngiyazi ubaba imali manje. Phela uShembe uzathini? Bahamba. Waphela u2014 bengithe mhlawumbe
unyazi lizongikhiphela iflight lapha ngibingibukhele yangena lithi izongikhokhela mhlawumbe ngeCuba no 2015 ngithole ngangithatha ukudla 2015 ngithole i-call ngibhizi-ke lapho-ke ngase ngenza lento le insef thiwa mfana wawu-apply kuye-Cuba usafuna 2015 angisaplaya, okay? Ngi-apply 2014 mina ngangathatha 2015 bangifonela mfana usafuna yini ukuke-Cuba mina kangqatshelwe nina be ngisafuna that's okay woza kwi-interview ePortchepstead ngilayithe kunjani ngithi mina shuthi yekani because imali anginayo yokugibela ngapha uthe uShembe last year banamanga uzohamba mangithi imali anginayo bathi okay it's fine thina sizosuka lapho sosuka la esikhona size lapho khona wena sizokwenzisa i-interview bazo-interview mina beza bazuza la ngikhona mina bazobuza mina futhi that's okay kwathi wafika-ke ngo-8 endaweni yokuthi elethe avuka ekuseni ngo-5 alungisa ngagqoka unojini wami owuphuphile nje ngafaka nehembe elimhlophe ngase ngifaka uShembe wesithathu la unyaka ezulu ngahamba ngafika early okunawo wonke umuntu ibheleti langakavulwa bavulela mina oqala ngavula ngawuhlala mangihleli base bafika abazongi-interviewa babese bengitshela ukuthi indawo engihleli kuyona i-wrong kumele ngiye ezansi kwabanye ngoba sekuqhamuka omunye usisi oyefaka ibhulukhu engafakile isiketi efake ibhulukhu nje engasilona iNazaretha wanginika iphepha elambhalwe lapho labhalwe ngomnyama nokubomvu wathi hamba uyofunda leli phepha etoilet mawufundile mawuqeda ulibuyisa kumina ngalifunda cathi kwaba 2 minutes thatha kufaka ekhanda mangifika lapha sesibuzwa ngibuzwa leyambuze lapha ama-answer lawa abebhalwe ngokubomvu ngaphendula wona saqeda ebusuku kufika unyazi kimi lithi i-interview obuyenza uyiphasile ngomsombuluko uvuke ngo-9 ubusulungile bazokufonela ngo-9 bethi woza uzokwenza ama-medical test ngo-9 ngathola ucingo ukuzwenza ama-medical test ngo-9 kwaMonday ngahamba ngawenza kwabi lapho-ke ekwaqala khona indaba yaDr. Mkhize ngahamba ngaye eCuba mangifike eCuba ngafica abanye abafowethu abamaNazaretha esasikhona mabebuyile ngonyaka engihamba ngayo beze kubaba babelethe isipho njalo ngonyaka besilethe isipho babelethe isipho bathi baba baletha nesithombe sabo abasiframile sinabo abese ubaba ebuza ukuthi nibangakhe eniseCuba kwasakhona-ke igroup engaphambili omunye umfowabo kanangu uMamkhize la uhlela wayibona abangaphambili omndeni basho ukuthi hayi baba siba u-33 lasunyazi kuthula lathi aniphelele mase niphelele ngifuna nibe u-36 unyaka mina engahamba ngawo iy'ngane zamaNazaretha zahamba saba u-3 kwahlangana inamba ke u-36 bafowethu uShembe uyamthatha umuntu engelutho amenze utho namhlanje sengiphethe
uDr Mkhize, angisi uMr Mkhize. uDr Mkhize, wherever la ufika khona. Ngisho ngafika esibhedlela ungene esango ucela uDr Mkhize, bawuthuke imina nobhuti wakhe lwasisihlwa. uDr Mkhize namhlanje ekhaya abazali impilo iyashintsha. Abasanani, abasahlala endlini enethayo, abasahambe ngamabhasi beyothenga igrocery. I make sure ukuthi makuphela inyanga ngithatha imoto engayiphiwa uShembe ngilayisha kuhle ngihambisa ekhaya. Noma yini bafowethu, noma ikuphi la uphuma khona, noma kuthiwa isimo sinjani, akekho umuntu oshintsha isimo sakini ngaphandle kwakho. Uyisiqalo seziceli zakini ezoba khona kuyoqala ngawo. Futhi uma ufuna kini iqhutshekwe kulale ngosizi, uzofika la eVarsity uzifanise nabanye abantu. Njengoba egqoke into elibizayo nje, nawe uzifanise naye. Ubone senifana ngoba enesifasi uyazenza ingane esifana. Bese uyakhohlwa ukuthi uphumaphi. Noma senisebenza, ungamkhohlwa umzali, ungakhohlwa lapho uphuma khona. uDr Mkhize bafethu uyabonga. Ngicela ukusihlala ubuthelezi. Sengiyamnika mengesiyo isihlalo sewusihlalo manje. Amen. Yes, waphinda wangena. Baba Buthelezi, ngiyacela baba uze ngaphambili ukubingelela. Sanibonani. Ngiyabonga ithuba engilitholanga kumphathi wohlelo. Igama lami ngukhetho kuhle. Ekhaya bazi ngukhetho kuhle. Isibongo sami ngwabaButhelezi, kushaye ngosowalezi ungqengelele umnyama ngokuvela ngivele eNyukhasela, ekhaya eseNyukhasela. Ngoba ngime lapha kwenu besithole invite as an organization ebizwa ngoNatesa, the 12 Apostolic Church in Trinity Student Organization. So uma sithole invitation la kwasho ukuthi kuqondana nokuthi khona la ebesihostele khona besine prayer, so kwasekushayisana inkomo sayisithi ngoba siyazi ukuthi kunegama likaNkulunkulu la sizokwenza konke kusemandleni ukuthi sigcine sifikile. Sagcina sifikile noma sesifike isikhathi sesithe ukudlula kancane. Siyaxolisa kulo ndawo, sazi noma siyaxoleleka yini. Siyabonga kakhulu. Okubalulekile kakhulu ke ebengifisela ukubonga mhlambe on behalf of abafowethu esifike nabo. Sibonga ukwamukeleka ekhaya nokuzizwa samukelekile. Ngokomthetho besithi siwahamba ngamabhasi ka-10 ngenxa yesikhathi. Abanye bayafunda, abanye bayabhala ngoba abanye ade babona bephuma la. Siyaxolisa kakhulu mhlambe ngalokho. Sibonga ukuthi nje samukelekile nabafowethu njengoba babona behleli bahleli ngenxa yempatho noma ngenxa yokwamukeleka esifike sakuthola uma sifika kule ndawo. Amen bancane. Amen. Mhlambe sengihlala phansi lapha besifisa ukubonga kakhulu nokuxolisa futhi ukuthi sigcine singasakwazanga ukuletha umuntu ngoba besifisa ukucula. Ithe invite mayifika bathatha sicela nje nizosinandisela ngomculo. Kodwa ke ngoba unyaka usasemude sisazosebenzisana nabafowethu. Khona futhi la sophinde sihlangane khona bese kuphinde kuyenzeka njengoba kade sihlelile. La uba uhlalo umfowethu uXaba okuyena esebenzisana naye even nanga orientation na last year uba uLthulu uyazi. Kahle sithi uma sifika lapho ke orientation sifike sibe ingane zandawonye. Ngeke uzukwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi la abasepostoli la Amanazaretha sifike sibe into eyodwa. So nakulonyaka sifisa ukuba naleyo collaboration
singagcini ngokufakaza ngoNkulunkulu sithi uNkulunkulu abantu bonke kodwa abantu thina sithi uNkulunkulu abantu bonke kodwa singamboni thina singamakholwa. Kube nalento yokujajana sithi hayi thina singcono ngoba singabapostoli, mina ngcono ngoba ngingamaNazaretha. Ekugcineni uNkulunkulu esimkhonzayo uyedwa. Amen. So ilokho nje ebesifiselela ukubonga mhlambe on behalf of abafowethu, on behalf of ama-student ala-DUT andunethazo ukuthini siyaxolisa kakhulu ukuthi singasawazi ukunipha umonco, kodwa ngokulandelayo kuzokwenzeka. Sithemba kakhulu ukusebenzisana njengoba kuqala nje siyajabula ukubona namafesteli ukubona ukuthi ngampela lokho abakushiya emakhaya noma mhlawumbe ade bekubona kude bakufica nala enyuvesi. Siqhubeka sigcine khona sisadumisa uNkulunkulu senze into efanayo. Ngingathanda amazwi la akasho baba udokotela lapha athi akufanele ukhohlwe imuva lakho la usuka khona. So iloko nami ngikubambile, siyalibonga kakhulu ithuba enitsiphe lona nokusamukela. Amen. Ezandleni bakwethu. Sengiyanga semaphethelweni. Ngicela manje awuthula kancane. Noma thula kakhulu kancane. Ngicela sengiphethe noma sengizophetha. Njengamanje ngiyacela abafowethu ukuthi bonke abantu ukudla singaqale sikuvule. Apha mshaye. Izwane phela ukuthi ngizwe ngizongizwa noma ngiyaphi. Njengamanje ngizocela sesemaphethelweni. Ngizongitshela ukuthi ngizohlala kanjani uzokushaya u12 manifuna ukudla manje. Ngoba phela u12 ukudla. Ngizocela sengiyanga semaphethelweni ukuthi bafowethu singadli up until lokho khona imkelelo zokuzwana. Ngazi inyama kodwa hayi. Singadli kuze kuthole wonke umuntu ubaba esiyombiza la usihlalo wethu sonke njengoba sikhona. Uyena oyosho mayiseqedile athi hayi seningadla. Cela nishaye izandla. Baba. Sihlalo kazelo. Uhlangisi ukubonga iBC yalapha ekhaya kanye nebranch yonke yalapha ekhaya ukuthi sihlangane ngalolu suku sizobungaza usuku olukhulu kangaka. Bengizocela ukuthi ningibambise lapha u224 ibese lilodwa nje kuphela bese siyathanda. Sizeke
Amen. Asibheke enkosini. Baba, Shemongcwele nyathusulu. Singabantwana bakho-ke Shemongcwele abancane. Siyabonga kusigcina uNkulunkulu insasa yonke yanamhlanje. Ngena nathi-ke kulokhu kulala kwenamuhla Shemongcwele. Sicela-ke usiphe amaphupho amahle avela kwena Jehova. Kuthi lawa ukufa usichilizele Nkosi usanesethembiso. Silapha-ke uNkulunkulu kulesi sikhungo semfundo sicela usiphe imiqondo ekhaliphile. Usiphe uNkulunkulu ukukhuthala emsebenzini yethu yesikole. Shemongcwele-ke sichithele ubuthongo bokuvelaphi bungasembathi. Cela-ke nale Natesa yakho Nkosi uyibusise. Siphe ukubambisana Shemongcwele nenhliziyo ethandayo. Singawalaleli uNkulunkulu imisindo yamahlokohloko ekhona. Iba nathi-ke sokhanyiso siyakuthanda nyazulezulu. Manje ubephathe. Amen. Igama lami nguMdumiseni Xaba. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kwibona nimida ngokuzivakashela namhlanje lapha eDUT Durban, Natesa seDUT Durban. Namhlanje ke besinomcimbi okucelebrate ukufika kobuNazaretha kuleli kanye nokwekama ama-first day kwiNatesa seDUT Durban. Siyafisa ukuthi nangelinye ilanga ibona nimida iphinde isivakashele. Siyabonga kakhulu. Igama lami ngukhetho kuhle ngwabuthelezi Sibongo ngokuvela ngivele eNewcastle. Besifiselela ukubonga kakhulu la isimeme besisitholile kumaNazaretha iNatesa Student Organization. So besimenyiwe lapha njengenye yama organization njengamanye amanye amabandla akhona lapha thina ezudethazo the 12 Apostolic Church in Trinity Student Organization. Sibonga kakhulu ukwamukeleka njengoba beku event yokuqala noma bekuqala ukufika endaweni efana nale la khona ebekubungaza noma ebekucelebratewa khona ubukhona beNatesa enyuvesi yaseThekwini yozobuchwepheshe eDurban University of Technology. Siyabonga kakhulu kwamukeleka. Sibonga na kwimedia ibonani media ngomsebenzi omuhle kakhulu. Uyancomeka kakhulu. They are very professionally nendlela communication skill kuningi kakhulu ngakubonga mhlambe regarding to event ebesinayo isikakhulu ke kodwa ke siqoqozela ekuthenini abantu abasha fanele bazi ukuthi ukukhonza uNkulunkulu akusilona ihlazo. Kunalokho ukukhonza uNkulunkulu ikona okuzosindisa umuntu manje ekuphileni kwakhe kanjalo futhi noma engasekho ekuphileni kwenyama. Siyabonga kakhulu ithuba esilitholile ekutheni nathi sizobungaza njengelinye lebandla elikhona enyuvesi yesikhungo semfundo ephakeme. Siphinde sibonga kakhulu lapha kuyibonani streaming nisala kahle babukele emakhaya. Siyabonga kakhulu. Sanibona, igama lami ngosiphumelele ngohambanjwa. Ngithanda ukubonga nje on behalf of uThuthuka ngokuthi simenyiwe safe saphatheka kahle. Sithanda ukubonga nje impatho esiyitholile nokwamukeleka nje nakho konke sikubonile okuhle. Siyakuthanda ukubonga kakhulu ngathi ngaqhubeka njalo. Ngiyabonga. Ayike njengoba uyibonela nayo mbukeli lapha emakhaya omcimbi bomuhle kakhulu lana Durban University of Technology. Sasifike kupheleni kosuku lethu lokucelebrate uMarch 10 and the opening and welcoming of ama-fresher lana DUT. Mina ke usibahle intokazi kaNxele umamsolo nongalo uChulu semumpangazisa useyahamba.